Njengoba ngeke ngathembisa uma ngiqeda upart 1 mayelana nokuphenduka. Besikhuluma ukuthi kuyini ukusindiswa. Ngishilo ukuthi ke ukusindiswa kuyinhlangothi ezimbili, twofold. Okunye kwenziwa nguwe usho ukuphenduka, okunye kwenziwa uNkulunkulu ukuzala kabusha. Sikhulumile ke kule uqala upart 1 sokuphathulo. Ukhuluma ngani yokuqala ngokuphenduka. Ukuphenduka sikubalileke kunezinto ofuna uzenze lapha. Sengena ke kule yokuzalwa kabusha. Ngizocela ke sifunde iverse la kuJohane. Ivangeli ngokaJohane sifunde isahluko sesithathu. Indaba eyaziwa kakhulu nje kaNicodemus. Soqala kuverse 1. Ithi kwakukhona umuntu wakubaFarisi, uNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Loyo ke weza kuye ebusuku wathi kuye, Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovela ezulwini, ukuba akakho ongenza lezi zimangaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye. UJesu waphendula wathi kuye, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu. Nicodemus wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esisweni sikanina azalwe na? Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Lokho kuzelwe inyama kuyinyama, nalokho kuzelwe ngumoya ungumoya. Ungamangali ngokuba ngithe kuwe nimele ukuzala ngokusha. UJesu lo uphinda amagama uziphinda kabili ukhuluma ngokuzalwa kabusha. uNicodemus liyasho leBhayibheli lithi ke wayesikhulu sabaJuda, umfundisi wabaJuda, umFarisi. Kodwa ke wayengazelwe ngokusha. Uthi kuJesu okuzelwe inyama kuyinyama, okuzelwe umoya kumoya. Udinga ukuzalwa ngokusha. Kunesishezwa msukusisho sokuthi umuntu ozelwe kanye ufa kabili. Ufa ukufa komoya, ukufa kwenyama, aphinde ufa komoya lezo kuphoswa khona esikhokweni. Bese kuthi ozelwe kabili ufa kanye, ufa enyameni kodwa akafi emoyeni. Uma sifunda uJohn 3:16 lithi uNkulunkulu walithanda kangaka izwe wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuthi ilona loyo okholayo angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Kusho ukuthi okholwa iNkosi uJesu unokuphila okuphakade esahamba emhlabeni. Sizongena ke kuloko. Ngithanda ke ngizongena ke manje ukuthi ukuzalwa ngokusha kwenziwa uNkulunkulu ekwenza umuntu ozalwe esephendukile. Kusho ukuthini ke ukuzalwa ngokusha? Ukwenza kanjani ukuzalwa ngokusha? Number 1, kunento ezinhlanu ezenzekayo. Eyokuqala uyahlengwa. Sithola iverse laphana kwabasekholwa sobokuqala kuchapter 1 evesini ka12 and 13 elithi, owasekhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuye sinokuhlengwa ukuthethelelwa kwezono. Igama lokuhlengwa ngesiZulu noma ngesintu abantu balikhuluma ngendaba sithi on a secular world, ukuthi uma umuntu engena emfuleni muka nomfula bese uyangena uyamkhipha kusho ukumhlenga lo. Iqiniso ngokwe secular world, ngokwemvelo. Uma indlu isha ufike ukhipha umuntu lapho kumhlenga lo. Kodwa ngesiBhayibheli akusho lokho. NgesiBhayibheli ukuhlengwa kunezinto ezintathu uNkulunkulu ayethe zimele ukuhlengwa. Eyokuqala kwakuyindawo, umhlaba. Eyesibili kube umfazi. Eyesithathu kube isigqila. Uma ufuna ukwazi umthetho wokuhlengwa ungangena laphana ufunda incwadi kaRuth, uzobona lapho uBoaz ukuthi wenzani. Wahlenga indawo, wahlenga noRuth, wamkhipha ebugqileni, wasesenjalo ukumhlenga. Uhlengwa umuntu wakwenu. Uma ningamadodana amathathu kubatholakala ukuthi le yesibili ingena esikweletini bese iya kule incane enemali ithi ngicela uhlenge indawo yakithi. Ithi lena encane yebo ngayihlenga indawo
kodwa kunalo ilungelo lokuyihlenga le ndawo. Ukhona onelungelo lokuyihlenga onguba oyinkosana ekhaya. Bese kudingeka ukuthi-ke lona ahambeka yele kulo mdala. Lo mdala afika avuma athi yabona mama into engizohlenga indawo yakho nami ngizongena ekweletini. Kodwa ngiyalikhulula leli lungelo lami lokuhlenga le ndawo. Nginikeza umfowethu ukuthi ayihlenge indawo. Lithi bese kukhumula isicathulo sakhe sokudla asibeke bese-ke ezinjani asibeke phansi bewufakazi ukuthi unikele ngelungelo lokuhlenga. Kufanele kube umuntu wakini onelungelo lokho. NoJesu-ke wawuba umuntu njengathi. Masifunda lapha encwadini kaGenesis chapter 3 evesini ka-15 lithi uNkulunkulu ekhuluma nenyoka ukuthi uzobeka ubutha phakathi kwakho nenyoka. Uzwe wesifazane uyakushaya ikhanda lakho, wena uyenjani uyoshaya isithende sakhe. Lisho lokho ukuthi uJesu wayezozezala wesifazane akwazi ukusihlenga. Ngoba uJesu iBhayibheli yasitshela ukuthi akayena akanayo imvelo kaAdamu. Ngakho-ke uma wayenemvelo kaAdamu wengeke akwazi ukusihlenga ngoba uAdamu into ayizalayo yayingaphansi kwamandla anesono. Basifundile ngakho ukuthi uyisono ngemvelo. Sonke sasingaphansi sidayiswe ubani? uAdamu wasidayisa esonweni. Ngakho asingakwazi ukuzihlenga thina. Ngakho-ke iBhayibheli likhuluma ngokuhlenga. Ngesi iBhayibheli ukuhlengwa kusho lokho. And then senjilo-ke ukuhlengwa ngesingisi kukhona igama okuthiwa i-redemption. I-redemption isho ukuthi umuntu afika athathe umntanakho am-adapt, amthatha amthume. Athe semthumele bese demand imali ukuthi uzomkhipha. Leyo mali kuthiwa i-ransom. Ngakho ukhipha leyo mali usuyomredima lo mntanakho ubhadala imali. Ngakho uNkulunkulu lithi wasihlenga ngegazi likaJesu. Ubaba wethu wayesedayise ukuba singabankulunkulu wasidayisa kuSathane. uNkulunkulu wasesesithenga kabusha esethumela uJesu wasihlenga ngegazi lakhe. Khona iculo engiyithandayo emacelweni evana ithi hlengiwe ngegazi lemfana. Lisho ukuhlengwa. Okwesibili ukuzalwa kabusha kusho ukulungisiswa. Ngesingisi kuthi justification. Kunevesi esilitholayo kwabaseRoma chapter 4 verse 25. Lithi owanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu uJesu inkosi yethu wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Ukulungisiswa ngesingisi kusho justification. Justification usho ukuthi now you can stand before God as if you have never sinned. Akuyona is not a degree yokulunga. Degree comparison of degree. Ama degree but in comparison of degree or degree of comparison. Okusho ukuthi number 1 ukulunga. Bathe kukhona umuntu aqale ngokulunga athi uyalunga bese uyalungisisisa. Ukulunga kukodwa songena kona is righteousness. Then ukulungisiswa kusho ukusulwa kwecala lakho, ithetho icala lakho. Uthola ukuthi awunasikweleti ngalo. Ngakho uNkulunkulu uJesu uthi angasihlenga bese yajika uyasilungisisisa. Usithola singcolile edustbinini asihlenge bese yasilungisisisa sikwazi uma phambi kwaNkulunkulu ngathi asikaze size sone nakanye. Kukhona lento eyenzeke eSouth Africa. Ababathi iamnesty kodwa khona lento ekwaku uBishop Tutu ayimile kuyo. Kuthiwa uMandela sisithi uMandela ekuTutu wenza ukuthi abantu bathole ukulungisiswa bathethele bathole into ababethi iamnesty. Iamnesty iqala kwakuthiwa umuntu ufuna ekuTutu avume konke ukuthi into ayenza ngaphandle kobandlululo wayekwenzelana. Bese kuvume konke bese uTutu ambona ukuthi likhume lonke iqiniso uBishop Tutu bese kusenikezwa iamnesty. Iamnesty loyo uyawenza noma singasulwa lelo cala lakho kodwa lisuke emabhukwini. Basuka abayile South Africa sebethole iamnesty bahamba baye eCanada kwathiwa amaqaleni asekhona la awakasuke. Bathi kanti yini edingakalayo? Bathi ufuna nitholele abantu iclemency noma ipresident pardon. Iclemency kusho ukuthi icala lakho liyasula emabhukwini lingakaphinde libe khona. Ngakho-ke ukulungisiswa kusho lokho. uNkulunkulu uyalisula noma ngabe wabulala abantu abangaki, wakhipha iziswe ezingaki, wenzani wabulala abantu lezo lesithi sinempondo.
kodwa mawufika kuJesu uyakulungisisisa kube ngathi awukazi uze wone nakanye. Okwesithathu kuba ukungcweliswa, ngesingisi sanctification. Kuneverse lapha kwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 11 lithi babe njalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisisiswa ngegama lenkosi uJesu Kristu nangomoya kaNkulunkulu. Igama elisho sanctification lisho ukuhlanzwa, to be cleansed. Okwesibili lisho to be set apart, ukubekela eceleni, ungabi osazenza into othandayo. Lithi iBhayibheli manje sikhuluma ngabaseKorinte lithi anazi yini ukuthi imizimba yenu akuseyona yenu, ngoba nina nathengwa nahlanzwa ngegazi likaJesu na. Ngamagama lisho ukuthi ke ukuhlanzwa usungcwelisiwe. Okwesithola eBhayibhelini ngendaba yokungcweliswa lithi iBhayibheli uma befika eJerikho kwathiwa babulale yonke into ekhona, bulala abantu babulala nazo, kodwa bashiye izitsha zesiliva negolide zizongcweliswa. Babethela ke bathele ngegazi bese beyazingcwelisa bese zibekela ukusebenzela uNkulunkulu, set aside or set apart for uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uAkhani wantshontsha lezo zinto, impi kaJehova yehlulwa. Watholakala kwathiwa abahlolo bahlolwa wathiwa uAkhani wenzele yona, uthathe okungcwelisiwe kaNkulunkulu ongafanele ukuthathe wakusebenzisa. Kufana ke nesihlahla sasensimini yaseDeni leso wathiwa singadliwa, sasingcwelisiwe sibekela uNkulunkulu ukuthi singathinti ukuyasebenzisa, adle kusona. Owadla kusona wathola icala. Uma sifunda futhi eBhayibhelini uBelishazari indodana uBelishazari wathi esedakiwe wathatha wathi akulethe izitsha zasethempelini zikaJehova ezingcwelisiwe. Lithi wathi uphuza ngazo wayini, lithi iBhayibheli wathi esalithatha iwayini elithela ethi ubeke emlonyeni wabona kubhaliwe isandla sibhala ubondeni, sithi mene tekeni uFarasini. Wamhlupha kakhulu lo, wazobuza ukuthi thiwani, bamchazela lithi umbuso wakho ubekuzihlukaniseni walinganiswa ngakho uchithiwe. And then ke wayefuna ukuthatha into zikaNkulunkulu, washona wathi ezibekele eceleni zikaNkulunkulu asozingcolisa. Ngamagama lisho ukuthi wena number 1 uyahlengwa, okwesibili uyalungisisiswa, okwesithathu uyangcweliswa, set aside, awuseyena wakho, awusezokwenza okuthandayo ngempilo yakho. Okwesine ukulunga, uphiwa ukulunga, ngesingisi i-righteousness. Uma kukhulunywa ngokulunga uyabeen imparted, uyaphiwa ukulunga okukuKristu, unikweze kona ungenabo, unikwe kona mahala, awusebenzeli. Kuneverse lapha esilithola baseKorinte besibili chapter 5 verse 21 elithi ongasazanga isono wamenza isono ngenxa yethu, ukuze kuyena senze sibe ngokulunga kukaNkulunkulu. Encwadini yabaseFilipi chapter 3 uPaul lapho uthi konke okwakuyigugu kimi ngakushaya indiva, uthi ngiqinisile ngakwenza izibi, uthi ukuze ngitholakale ngingenako ukulunga ukuza ngokwemvelo, kodwa ngize ngokulunga okuthola ngokumazi uKristu Jesu, ukulunga ngokumazi uKristu Jesu. Uthi zonke impilo yakhe yonke ukuthi wayengumJuda na yonke into kwaba indiva, ngoba efuna ungatholakala eza ngokulunga okwenziwa uyena, kodwa aphiwe ukulunga engazange akusebenzele. Ukulunga siyaphiwa lokulunga okukuKristu Jesu. Bese ke okwesihlanu kokugcina unikwa ukuphila okuphakade, everlasting life. I-everlasting life siyayithola lapha masifunda encwadi elokhunjeni, masifunda kulabo John okuthiwa abancane chapter 5 evesini ka11 and 12. Lithi lokhu kufakaza ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuphila okuphakade, nalokho kuphila kusendodaneni yakhe. Onayo indodana unokuphila, ongenayo indodana akanakho, kaNkulunkulu akanakho ukuphila. Siyaphiwa everlasting life. Athi kaMandebele ukuphila okuphakade, cha hayi okuphakade, okuphakade siphiwa mahala. Uyabona masahamba emhlabeni lithi iBhayibheli uNkulunkulu ungumlilo oqothulayo. Umuntu ongasindisiwe noma ngathiwa ke uyabribe lo ezulwini, afike khona afuna ukongena ezulwini akhipha imali, ubezovela afe ngoba akanawo ukuphila kwasezulwini. Ukuphila kwasezulwini awutholi ngale wethuna, uthola usahamba emhlabeni ube nokuphila kwasezulwini. Ngoba lithi iBhayibheli onendodana
uthi uJesu owamukela mina nalo ngithumileyo, mina noBaba soza sihlale kuye ngaphakathi. Ngamagama usahamba emhlabeni uba yizulu elihamba ngani ngezinyawo, ngoba uNkulunkulu uhlala kuwe, Jesu uhlala kuwe, uNgcwele uhlala kuwe. Ngamagama unokuphila okuphakathi usahamba emhlabeni. Inhlanzi ma uyikhipha emanzini, ukuphila kwakho kusemanzini. Kodwa uma uyikhipha ngaphandle akudingi ukuthi uyinqume ikhanda, uthatha uyijijele ukuthi ingabalekeli ingene emanzini, ngoba ayinako ukuphila kwangaphandle, inokuphila kwasemanzini. Umuntu mangabe uzombulala akudingi ukuthi umnqume ikhanda, umthathe umfake phakathi, umbophe izandla, umjijele emanzini. Angawaphuza amanzi agcwala athi uzofa, angawaphuza azaphume ngendlela, kodwa uzofa ngoba akanawo ukuphila kwasemanzini. Nathi-ke kulaba abasindisiwe uyasipha ukuphila kwasezulwini, uphile usahamba emhlabeni, uphiwe lokho ukuphila, uhambe ube neshow ukuthi uma ufa unokuphila okuphakathi. Ngivamise ukukhuluma-ke emngcwabeni ngithi mina njengoba sihamba la songcwaba le ikholwa leli belikukholwa linokuphila okuphakathi kulo. Ngithi into ebuhlungu ukuthi kukhona abantu abahamba la bongcwaba lo muntu ophilayo bona bafile. NgesiSuthu bathi ushwile etsamaya kamawutu, ngesiXhosa kuthiwa ubhubhe ethwele umnqwazi, ngesiZulu sithi ufile ehamba. Ngamanye amagama lo muntu uyahamba uphelezela umuntu ophilayo nokuphila kwasezulwini, ozongena emhlabathini aphume yena ufile yena, uba akanawo ukuphila kwasezulwini. Lona siyamngcwaba la unokuphila okuphakathi. Kufana-ke nombila, sengizogcina umbila kukhona okuthiwa inhliziyo embilweni. Uma umbila ungawubona ufanana wonke, kodwa isibungu mase sidlela umbila lokho kumhloshana okuthiwa inhliziyo, ungawubona ufanana umbila. Kodwa uma utshala umbila ngeke unjani, ngeke uphile ngoba usaphila. Kodwa lona inhliziyo uma utshala uyazi ukuthi uzomila. Kunathi ngihamba-ke semngcwabeni, sihamba nabantu abangasenanhliziyo, bafele unembeza, bongcwaba umuntu ofe enonembeza. Uzovuka lo, laba abafile baphelezela umuntu ophilayo, ngoba unokuphila okuphakathi lo, siyezwana. Ngakho-ke kunjalo-ke esiphiwa uNkulunkulu mahhala mase sibonile sesiphendukile, bese-ke sesiphiwa ini ukuzalwa kabusha. Bese-ke kuthiwa-ke umuntu usindisiwe ngoba uphendukile ye wase uNkulunkulu emzala kabusha. Uzalwa kabusha, ukuhlengwa, redemption, ukulungisiswa, justification, ukungcweliswa, sanctification, ukulunga, siyaphiwa, imparted kithi, righteousness, bese siphiwa ukuphila okuphakathi, everlasting life. Usuzibonile-ke ma ungene kule yokuqala uphenduka, uzobona ukuthi lokho engishilo ukuthi nakho ngiyabona uphenduka, bese sibona ukuphenduka. Bese-ke uzobona la ukuthi ukuzalwa kabusha kusho ukuthini. Ngakho makuhlangana konke lokho usuyazibona-ke wena ukuthi awusindisiwe. Ngenzeka ukuthi uhamba isonto nenyufomu lakho konke, kodwa awusindisiwe uba awunalo ukuphila okuphakathi. Okunye futhi-ke khona-ke elandelayo upart 3 ethi lokho abasindisiwe noma abazele kabusha noma baphendula abangakwenzi, ngikhulumile-ke ngakho sizokuthola lapho masizwe. Ngicela ukukhuleka nawe usuzibonile ukuthi uyamdinga uJesu. Baba, egameni likaJesu Kristu nangu uyabona ukuthi uyisona, usefuna ukuzalwa kabusha. Usebonile ukuthi uyisona, wabona izono zakhe, wabona ukuthi ngeke asindise yena, sokudinga manje athathe uJesu. Ngakho-ke ukwamukela uJesu kuyinto elula too much. Uyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu, uphimisela ngomlomo ukuthi uJesu wamvisa kwabafileyo. Ngakho ngasho lamagama emva kwami uthi mina bese usho igama lakho, ngiyasibona ukuthi ngiyisona ngemvelo, ngiyaphenduka, ngiyazibona izono zami, ngiyadabuka ngazo, ngiyamamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Ngicela ungithethelele, ungihlanze, ucwase umoya ongcwele ukuthi akwazi ukunginika amandla okuhlula konke okungahlulayo. Egameni lenkosi uJesu usulithi iBhayibheli-ke ususindisiwe. Ngiyabonga baba uthandekayo ukuthi umntwana wakho usindisiwe egameni likaJesu. Amen.